namhlanje abantwana benkosi noma ngabe sutho ngoba kuthanda unyasi. Ngoba kuthanda bani? Unyasi. Ngoba kuthanda unyasi. Manga unyazi lingabe bikho phakathi kwethu kuba khona kwethu kufile. Niyazi mana. Bantwana benkosi lo Shembe esikhuluma ngaye abantu bambone ekulaleni kwabo. Lo Shembe esikhuluma ngaye ungena phakathi emajele la majele ambele phansi. Umuntu oqhamuke semhlophe ngathi ikhalati iya ngengaliboni kodwa unyazi likwazi ukungena njengenyoni liyofika phakathi lapha. Amen. Lo Shembe bantwana benkosi esimlandelayo ungena phakathi umuntu edliwa impethu nentuthwane kodwa ngene phakathi unyazi lithi yebo sibana ngiqhathi ungangifuni emhlabeni sengifikile namhlanje sengiphambi kwakho. Hey ngaba ihlazo bantwana benkosi. uNkulunkulu angibathi singube emhlophe. Ekhipha emazinyene ingwenya. Uthi usugqonga ube mhlophe uqale phansi uyohlangana namaphekula ule nonyasi. Athi uShembe sekuthathe wakwenza umuntu ungelutho. Wakwenza umshumayeli uqale phansi la uhambe ebusuku ungena emzini yabantu abangamaphekula uxovalele ibandla. Athi uShembe sekunikeza ingubo ehlaza sengumvangelo leli bandla uzutshela abantu ukuthi hayi mina ngigotshiwe mangihamba hayi bantu benkosi. Uma usuhlukele nomnikazi wezinto awuselutho. Amen. Mangiphuma ngasala imbethe elijazi bathi abantu sabona madoda ngoba umfundisi obonyasi. Amen. Nikhona abangcwele. Amen. Ngisho ngafica umfundisi emgqoke kanje. Mayisela nonyasi akuseli umfundisi sidwedwe leso. Amen. Bakhona abangcwele. Amen. Akekho maNazaretha uNkulunkulu sizombona ekufeni kwethu noma siphila sizobona unyazi wezulu. Amen. Noma umntela noShembe hey matabe enkosi odeda noma ngabe umnakho noma ngabe ubhuti wakho noma ngabe umzala wakho khohle ngoba lena xazulile phethini nentuthu yakho uzofica unyazi pho uyaseka uNkulunkulu bangcwele unehlazo mayizweni la ungakazi uyithengisa uDonyasi uMshumayeli umvangela kwazi waqoqa amabandla ezweni lakini uzothengisa uDikashembe ngoba sihlabelela abantu benkosi siyahlabelela uhlala phansi indaba yokuthi abantu benkosi phambi kwethu sinaNkulunkulu omuhle unyazi bese ayibonga inkosi Amen. isikhathi soba sithandane abangcwele Amen. futhi sithethelelane Amen. sizwane uzehlise komunye nomunye ngoba amabhube sawahlalelana maNazaretha. Amen. Futhi umuntu onenhliziyo embi ongathetheli noma esefika ngafika abashumayeli bezomhlambula lo muntu akangeni ethuneni. Bakhona abangcwele. Ngeke asisize uShembe. Uma ngabe sinothixo bethu esinalo. Ngiyikhumbula inkosi lapha ePulpit. Inyanga yezulu uthi maNazaretha uma unesibhamu emzini wakho noma usiphathe emzimbeni wakho. Into yokufaka ethuneni isibhamu. Ma ukhonza umuthi ayikho into ukubulala uzobulawa umuthi noma ufaka kube mhlophe enhle kangaka usafaka okudla ukhala basi bafaka amadibhini amabhodlela kodwa unesibindi sokuthi usho nathi uthi bonga wewe uJehova wayekhala ethi inkosi angiphendule na ethi uNkulunkulu angikwazi ukuphendula ngoba unothixo bakhe abahlala endlini wena unothixo kulapha kini khona uthixo manje thamunye uNkulunkulu okhonza unyazi lezulu ayibonkosi ubani okhonzayo unyazi lezulu malathi ayigcwele indaba enkulu yokuthi bantu abezwe ngikhuluma ngalezi zinto. Ngeke ngabona lapha ekhaya kufika amadoda hamba ngemoto ebomvu ngase ngishaya uvalo abantwana benkosi ingena le moto ekuseni mangithi ngiyayibuka inombolo zale moto ibhale igoli sengizohlala phansi bangcwele uma ingena le moto isifika isima nje uma ithi iqupha nje esangweni yayisipaka labantu basebephuma lezi insizwa cha ababhemi impela ngiyabona impela ukuthi ababhemi
Laba abantu abajwayelekile kuhloboni. Nkosikazi lapha ekhaya inesibindi. Iyayisiphuma isimegcekene esithi kwenze njani emzini kaMadondo. Athi ngiyababuka ngewindi. Ababheki laba. Hey, manaza tasimetheke kushe. Uma ngabe laba abantu sebefika bathi abantu cha mama. Sisuke ezweni lude kakhulu. Nisuka phi na? Yana sibindi enkosikazi ayifuna ukuyiqeda zonke indaba lapha eminyango. Hayi base bekhuluma bethi cha sifuna umfundisi uMadondo. Ngambona manje ukuthi ufuna ukusho ukuthi akekho lapha ekhaya ngase ngiphumele eminyango. Yebo wena mzane kwenze njani base beguqa bonke ngamadolo phansi. Wathi nacha ningaguqi akukhona esontweni. Bathi bona cha baba njengoba sila sihasuke ezweni elikude. Susuke eGoli kodwa bathina sabalema empondweni eMthatha. Asikwazi la futhi yaqaluza. Yini madoda kwenze njani na? Sengizohlala phansi baba. Cha Madondo. Sihluphekile kakhulu. Sesibuye eSwazini, sibuye eLesotho. Sayisahamba saya eMzambiki. Sinenkinga yodwa siphethe usizo sinalo. Olwani usizo na? Lapha ngakithi kwaqhamuka umuntu nje jaha shawa lo muntu. Sathi sithi bathi hayi manini niletheni la lo muntu ngakuthina. Asimazi wayejaphela nwe kade oneba. Sathi singamthatha sothwalofu sase sijikela naye kwelinye ikhona safe samshaya sambulala lo muntu. Wafa impela sasafaka umunwe la ucha ufile uthule impela. Athi la madoda sambulala lo muntu yafika amthatha imoto ohamba wongcwatshwa. Mase siyenza uthwala lapha ngaphesha kuyangcwatshwa hawo. Kanti sibulala umuntu esihlala naye la. Asimazi. Ithi ke esifakile yodwa. Esise lesihamba sasofika lapha sisuke ezweni likude kangaka. Sasothwalofu. Tesibona sihlangana khona saba u11. Saba u10, saba u9, saba u8. Hayi niyabona nisiyaphela thina. Base bethi laba cha ke sisuke esihambeni siye kumuntu. Base behamba beya lapha na koSipeceleni wale. Wafika wabuka umuntu bathi akuyagula ekhanda lakho. Bahamba baya kuphiki. Mase befika kobunye waseSwazini. Uthi hawo batabami. Nina nabulala umuntu abantu bakubo kwalomuntu bamcupha. Ithi ke lo umuntu ethuneni wanikeza zonke ikhaya uzonilanda nonke nizophela. Uthi sathi sibuye eSwazini lo wayesele samfike sefile. Sabala manje uthi sesele su6. Uthi sasokwenza njani wathi omunye hayi ake niwele ngisho eMzambiki kuzolunga. Uthi ke sahamba sagibela sakhona uthi sathi sifika nje lo wasesihlangabeze sangweni lo muntu ukhuluma into esingayizwa kodwa khona uNtolika wathi ningangeni lapha ekhaya ngoba nabulala umuntu. Hey masihlezi lana wabulala umuntu ngoyinsuku zokugcina ngazi uzokwenza njani. Bathola inkosi uthi lo muntu cha ngeke uzungene lapha wathi abantu usizeni esixayekile asasokwenze njani wathi lo muntu udlulane ngeke ngisize ngalutho. Base behamba kweLesotho. Ithi ke bathi mabefika lapha yena balela umuntu ohleze ngalapha entabeni othambani lapha entabeni zomfica khona usebenzela khona. Mase befika khona lo muntu wayesehebeza beza bathi hayi batabami ningasondeli. Ngeke nisize oba nabulaye lo muntu lo ngesikhathi esebulewe abantu bakubo bamcupha nizokufa nonke. Nikhona abantwana benkosi. Ithi asasokwenza njalo sethu niyabona lezisizi yodwa. Hambani nithenga amapika amasha nithenga amafosholo namabhala nihambe nomumba lo muntu. Mase niqeda ukumumba lo muntu nizofica zonke lezi izinto eyibekwe kuye niyisuse nimhlukanise nazo nizosinda.
iyafuna sizokwenza njani bafethu? Nake namumba umuntu sizophela. Base behamba laba bantu, bahamba bothenga amaphiki noma bathenga iphiki lakhe nefosholo. Base belinda lashona ilanga. Wayesethi lo munye hayi asambe siyothenga umahlomela kamhlophe Smirnoff. Base beshaya bathi bashaya Smirnoff befuna isibindi. Kwase kuhloka abamnyama. Base beqala bayithuneni babe khona mhla encwatshwa. Base beqala besusa isiphambano. Base bephihliza konke lokho kwi-Tom Stone ubekwe ngaphezulu. Base beqala bemba. Zajuluka insizwa zalishaya iphiki lashona phansi. Zalishaya iphiki lashona phansi. Baqala basebezwa ke manje kushintsha kwephungu ukuthi sebefika endaweni evundile. Baqala basebecwetha bashaya. Base befika ibhokisi. Hayi seliyala baxoxela babeka lapha. Nomnyaka lo muntu ashona. Base bekhipha amathosha abo ngoba bekhanyisile base bekhanyisa. Mase bekhanyisile bambuka lo muntu itshela isabayinde. Nezinkopho sezabazinde. Konke namashiya lapha sabamuntu. Base befika bambheka lo muntu bamfica lapha esandleni sakhe uphethe isandla. Bambuka ngapha lesi sandla uphethe umbese. Lapha esifubeni kuye kube kuyithoyizi lemoto. Ayisehlala phansi lamadoda phela kahle. Wathi omunye uvula imahlomela lapha bese ushaya. Bawushaya. Base beyithatha lezi zinto. Uthi omunye ke base beyithathele lezi zinto uthe naye bafowethu. Mhlawumbe khona ofakwe ngaphansi. Akho ama gloves kumnyama. Wayesethi omunye ethi uzama ukumphendula kanti akusekho lutho sasingena phakathi isandla sonke. Kwabhudluka kwayisimanga.
bahluphekile abantu. Manazaretha le nkonzo ngithe inkonzo yovuka. Njoba ngihlabelele ngoma babamkhulu wayehamba endleleni wathi mayihamba eyodlule ehlathini la kwakule khona abantu bangcwatha khona. Kodwa kwavuka abantu ababefile emathuneni Manazaretha. Yibo ababehlabelela le ngoma. Nikhona abantwana benkosi. Babethi namhlanje na Basebephumela ngaphandle usethi lo munye uyabona ngoba kukho la sokela khona siyihuqa abathini ukuzisala lento la basebeyihuqa bangani bami niyabona manje asihambeni solwandle masifika olwandle sofike singene laphana niyabona ukhonkolo ohamba phezulu lapha sofike sime khona mase siyiphosa lesi zinto manathi noma ungazenza izinto kodwa sizobuya izinto. Kwenzeka uhlushwe isikhwele ubulala umnakwenu ngoba ufuna ukusala nendoda ubulale nengane yomnakwenu ubulale nenkosana kwenu ngoba ufuna usala udle ifa lenkomo uthi hayi ngizongena wena nkosikazi mase ikhulile ingane uyibulale ngoba inkomo sekwezakho angazi ukuthi uhlonishwa ngenkomo nje azikhona inkomo zabafweni la. Manazaretha ingwele uyibulale nenduna ufuna usikhundla. Awubulala Manazaretha. Ngiyibonga Nkosi. Amen. Ngoba ngenzeka ukuthi ngempela ungagqoka umzenga nje umnikazi omzenga wafa ubothi mawufa ukufika ukufa kuzoba njani. Manazaretha basebefika beyiphosa lezi zinto phezulu olwandle. Basebeqeda sebebuya. Basebethi bafundise sifezele umsebenzi ngeke safa manje ngoba loya muntu waseLesotho usitshelile wathi namhlanje kuphelile. Basebengena olwandle bebhukuda bafika bageza noma ubani walala ja. Wase kushaya isikhathi bantu benkosi leso sikhathi walofu nemizwa bakhonza bese memezana. Ethi Nkosi baba
bantu benkosi indaba enkulu bathi la bantu bayacishile endini zabo nombani uhlala endini yakhe abasondelene futhi ithi kodwa babona bonke khaya ugesi endini zabo kwathi ukukha ugesi semhlala phansi manje uthi babona wayesengena lo muntu wayesemthinta ukuthi sibanibane vuka ngifuna ukukhuluma nawe waphasa ngibhedeni lo muntu waphenduka wathi angifethu ngithethelele sakubulala sasa sikubulala uthi angizele lokho mina ithi ngizela lapha ngizobonga yini ukuthi nangibulala ithi ungibulala ukuthi nangibulala ngibonga into yedwa ngoba kufeni kwami sebengahamba bengihlele kodwa isosizi ngingakwazi ukuphuma ethuneni ithi kodwa ngingethana ngisusane zazinto ebengiyiphethe esikhala ezandleni zami kuthiwa ngobulala ngazo nina bonke laba kade befa kade bebulawa yini ithi kodwa nithele manje ngisuse seniflathela kuqhamuka indoda ebifake umjivo omhlophe ifake isigqoko esimnyama ithi thema ifika le ndoda ifike iphethe ibhakede ifike singeza ingqala ekhanda eyongikhipha ngakubhozo Amen. ithi ngasemvuka ngayithatha ngasemkhaya umuntu omhlela ngaka umbani wena na uthi esehle umntayi mina ngushembu unyazizwe Amen. weza eneke Impela usumsizile impela manje. Ithi shembe benzela ungithathe uyangibeka
la uwodwa nombuzo engifuna ukubuza udawangibuyela bangishisa izingane zami ngangonene kubo hey Manazaretha makuhamba obaba noma bethu sesibhala incwadi hani bongivakashela ngibuyisa ubaba ngibuyisa uma wami uphi ubaba wakho washo napho uma wakho ngamkhona lapho ikhuluma inkosi inyanga yezulu ithi Manazaretha ma umuntu wakini wafa namphathisa izinto ithi lo muntu kayindawo ngizofika lo muntu wambuya azothetha icala ukuthi kwenzakala kwalo muntu ummisela umise ndawo awuthi wafaka ingangona kade uhlabela ubaba wakho nomkhulu wakho baphi wababona ukubabona nje khona manje Manazaretha nathi indaba enkulu basebekhala laba bantu wesethi abantu batabami sengihamba njengamanje ngizonika isibuso ukuthi nangibulala ngibonene noShembe mina sala sengihamba kwase kuseni laba bantu basibefunana bonke wesibaba na mina ebusuka ngilalanga athi mina nami ufikile bobani sizoyithimba le ndaba hey Manazaretha base bevuka khona eGoli base beya komunye umfundisi oprofitayo wayinkonzo oshaya iphambano enkulu lapha ngemuva hey sifanibane awusubukela kade senze 1 no 2 no 3 kodwa nangizo umuntu manje ubuyile uthi manje yena uzobe wathina kodwa manje inkinga ulinda ukusibuza asazi sokwenza njani hey mangatani nkosi wayesethi umfundisi omkhulu umprofiti wathi abafowethu ayikho into ezonisiza nje wathi niyabona emhlabeni umuntu ezonisiza manje sengidinga uShembe unyazi lezulu Amen. bafika abantu yisabathe ekseni wayesethi lona mngami awenzela abantu ukuthi bathanga ngesikhuze lutho wathi hlalani kanti kuzongena inkonzo lebidlalo khosini besasithanda basasifuni manje yayisingena inkonzo abantu benkosi kanti ngebhathi kuzongena enye insizwa yangapha emshwade kuthi umfundisi Madoda nami angaze ngibone mayisingena lo insizwa ikhuluma ngendaba yokuthi ongenzeki abantu kodwa onyazini kuyenzeka ayibonge inkosi ileyo nto besibenze sebefuna indlela yokufikana noShembe unyazi lwezulu basuke eGoli behlangene babuza umfundisi uZulu usinikeze inombolo bahamba bafuna baza wogqisha phakathi esikebheni befuna ukuza umkhulu webosha abantu benkosi hey mana uNkulunkulu ngathi angasipha amehlo asiphe neindlebe kodwa ngithi isihloko sami sengihlala phansi abantu benkosi izinto ziyabuya Manazaretha kodwa njengoba ngithi lapha senkonzweni yovuko abantu benkosi isikhathi sokuba noma yimuphi umuntu manje akazilungise nikhona Manazaretha